Usevele wayishisa imizi yamadoda ukushona kwelanga lapho uKhuzani Dlamini umntakaMpungose emva kokuthi ekhipha iposta yakhe ukuthi umhla 15 December noma umhla 15 kuZibandlela 2025 uyobe ekhehla lapha ekhaya kubuke eMandaba uyobe efaka lapha ke umakoti wakhe. Kanti ke iposta yakhe uyifake lapha ku Facebook kusihla namhlanje kuLwesibili umhla ka29 kuJuly 2025. Kanti ke iposta yakhe ibifundeka kanje: Sizwe sakithi ngomhla ka15 December 2025 kuyobe ngena umakoti wokuqala emzini kaBaba uMpidlango wokuvusa imizi yobaba isiqalile asihlangane khona ngalolu suku. Kuvuka umbhejazana ke eMpumalanga neNtshonalanga inyakatho kanye nasogwini leNingizimu Afrika lapho khona wonke umuntu ubezwakalisa indlela azizwa ngayo ngalombiko. Abanye ke beveza ukuthi bathusile lento bebengayilindele, abanye beveza ukuthi indlela yokudefenda ngayo kusadlalwa igame yamaskandi, kanti ke abanye beveza ukuthi ke bathokozile kanti bajabulile futhi bamfisela okuhle ngalokhu ke asekuvezile athi kuzokwenzeka ngalolu suku. Kuphinde futhi kwavela ke lapha namaphawula kwabaculi bamaskandi abanye kade bemfisela okuhle bejabule besho ukuthi ke lokhu kuyinto enhle futhi bayobe bekhona lapho singabala khona uSaliwa kanye nabanye abaningi. Wembukeli lapha ekhaya sike sicaphunele ke sizwe ukuthi ke obani esibabonile abaphawulile kanti futhi namamfisele okuhle kodwa.